Amalungu omndeni namanje asakhungathekile kodwa ke athi ayaqonda ukuthi kube yishwa. We don't have any complaint, we don't have anything or any grief with the minister. It's just an accident. An accident can happen anytime, and no one have the guts to arrange the accident to. No one can have the guts to cause the accident to happen. So it was just an accident. Abashonile bebengabokudabuka eZimbabwe. Ungqongqoshe ehambisana nethimba lakhe baye koBhonga emswaneni emndenini. Wethembisa ukuthi bazosiza ngezindleko zokuhambisa idumbu eZimbabwe. We came also because the family needs repatriation back to Zimbabwe, and it so happened that coincidentally the certification and arrangements to repatriate people across borders is actually done by Port Health, which is in the Department of Health. So we're going to see what arrangements we can do for them. Inxusa laseZimbabwe kuleli belikhona lithi bazosiza ngamaphepha okuthumela izidumbu eZimbabwe. In terms of assistance from the consulate of Zimbabwe, we will try and expedite their documents so that they can be repatriated. More support will be presented by the ambassador. Umndeni ubonge kakhulu usizo noxhaso osulutholile ngamalungiselelo omngcwabo. Now I'm feeling very happy. I'm feeling very happy for what happens to both sides, from our Zimbabwean embassy and our minister from South Africa. So I'm very happy. I'm really happy. Ungqongqoshe uMotsoaledi udalule ukuthi unogada kanye nephoyisa nababeshayela imoto zombuso ngesikhathi kwenzeka lokhu bavulelwe icala lokubulala ngokungenhloso. I subsequently heard that they are being charged for culpable homicide, and so we're waiting for the law to take its course. That's very unfortunate, but I understand those are normal procedures. Bekungakaqinisekiswa ngamalungiselelo omngcwabo. Lona owesifazane wayezama ukwela umgwaqo ngenyawo ukuze afinyelele kwenye ingozi okwakushone kuyo umyeni wakhe uPaul Masunda oneminyaka engu44 naye owayegayiswe imoto eyayihamba iphoyisa lalingekho emsebenzini ngomgqibelo. Ingozi yenzeka ngemva kokuphelezela owakwakhe ukuba ayogibela ibhasi elalibangise eZimbabwe. Unkosikazi wakhe wayesendleleni ebheke eZimbabwe ngesikhathi ethola ucingo lokuba abuyele emuva njengoba umyeni wakhe esehlangene nengozi. Ngeshwa kanti naye nengane yabo enonyaka owodwa bazovelelwa yilomshophi.